Haleluya. Ecelwa inkosi enamandla ukuthi makathabathe omnye wenyana bakhe amthandayo uIsake. Haleluya. Hey bangcwele. Hey bangcwele kuthetha ngothobeka. Haleluya. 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 Sesithi ngoba masizithobe ebusweni benkosi. Haleluya. Thetha ngothoba bangcwele. Thetha ngothoba. Wathi khawuthabathe unyana wakho emnye. Haleluya. Eh bangcwele singabantu sikholwa. Haleluya. Siyakholwa samkela uYesu. Haleluya. And can think mna. Haleluya. Ukuthi zikhona izinto uba bathixo, hey, I want uba ndingakwazi na ukuthobela le nto uyithethayo. Ngoba uThixo uyavavanya. Ukhakuvavanye funeka ulunge. Ma ethethile uThixo funeka ulalele. Haleluya. Njengo-Abraham apha ngoba wazithoba. Haleluya. Wazithoba ngoba uyawazi amandla kaNkosi. Haleluya. Uyayazi into ethethwa inkosi ukuthi ayilambathi. Haleluya. Akuthethile kuyenzeka. Funeka uma uThixo ethethile wenze. Haleluya. Funeke senze bazalwane. Sithobe ebusweni bakhe. Haleluya. Sithobe ebusweni bakhe. Ngoba uAbraham Yayindoda emoyikayo uThixo. Wayencama nantoni na ngoba uyoyika uThixo, wayethobela lokhu uThixo akuthetha ukuthi makakwenze. Haleluya. Ukuthobela. Haleluya. Haleluya. Eh bantwana. Bayingadini ukuthi khawuthabathe mamlanga lo mzi. Lo mzi wakho wonke unikeze ngawo sewuwakhile.